Sambonana ngibingelele namukela le channel Maswidi Mina Production okubingelelayo ngixolisa mfana ngalumuza laphansi le inkani mahlitha mnyama mangabe ke uyaqala ukufela i-channel ngicela ngenzele iqiniso ngokuthi uqhubeka subscribe maqedwe kubuka le video ushaye like bese ke uyakhomenta ke kulolu daba ngane kwethu daba ke ngize ngalo ke njengamanje luthi ke izolo kwenzeke ke isimanga le eThekwini lapho khona ke iPresident of the Bhinqa Nation ungizwe umlando kaMchunu kade ke eyokwenza ke addressa ke nation addressa ke ama journalist ekhuluma nabamaphepha nabezindaba ukuhlohlona kwazo kwase ke kwenzeka ke isimanga ke sokuthi ke kungene ke okwabafanyana abangaphosisi bane noma bahlanu afike bangena ke bafike bayimosha ke into yakhe bakhahlela amafoni bakhahlela amatafula bakhahlela izitulo emva kwalapho ke kubonakala ke iPresident of the Bhinqa Nation ishaya isibhakela ke koyedwa omshaya ke wahlehla uphuma ngomnyango yena ke lo akamshaye ke ungizwe Mchunu uyena ke kahle kahle wenza ukuthi ke lolu daba lugcine seliqhubekela phambili njengoba ke ungizwe Mchunu esevule icala enkantolo ke yamaphoyisa ngakhona ke le ebekade ke bengakhona uvule ke icala ke lalabafana ke abangenileke bezomxhaphaza bezombhoka waphinde ke futhi ke kwase kuvela ukuthi ke omunye walabantu ke omunye walabafana ke akade bezomxhaphaza usebenza ke ngaphansi kweqembu ke le-EFF iqembu ke likaMalema ngathi kwethu sonke ke siyazi ukuthi kini ke qhubekelayo phakathi ke kungangizwe Mchunu kanye ke naye kuMalema ngoba ke ungizwe Mchunu kade ke khona le eThekwini ke ngoba dephazanyiswa nje ubekade eyohlela itulo lokuthi ke uzomvimba kanjani uMalema ukuthi ke engangeni eMoses Mabhida hawu kwenzeka ke ishobolo ke engakaqedi ke nanokwenza ke iplan yakhe bavese ke bamoshela ke iplan yakhe ke ungizwe umfoka Mchunu ngana kwethu ngizobuya ke nodaba uma ngabe ke seliphelele kwamanje mina ke nenkabi zami zale kwi backscene sisahlanganisa ke ubufakazi ophelele ngiyabonga ube nesuku oluhle.